sanibonani sabingelela kanza ukuthi kumsombuluko mhla ka-20 November 2023 sanibingelela ngenhlangano ethuleleni. Hey, singapha ebhishi soshawa umoya noma ke singazi lokuzophola sizohlangana nomfowethu. Umfowethu nawe unenkinga ngendaba yakaRafu nendaba kaMeli ke uzochaza ukuthi yena udaba lakhe yini. Ibuhlungu-ke into udaba umfowethu eza nalo ngoba silokhu siyikhulume njalo lento ethinta abameli abangcolisa igama labameli abazikhandlayo besebenza ngobuqotho nabasesikoleni abafundayo nama-tertiary befuna ukwenza yona ilo, but uma sekunabantu abangaphambili abangcolisa iprofession yabo, so okucaca ukuthi nawe uyothi ufika lapho uthi uzofuna umsebenzi sekunzima ukuthi ama-client akuthembe. Umfowethu-ke i-claim yakhe yaphuma eyenze lo mmeli kodwa namhlanje akaze ayithole imali. Ngihlendele imiliyonela liyafana nomuntu akalotho, umuntu osuke wini ilotho athi ngiphethe ithikithi kodwa imali angiyitholile nobuthongo busebu ngasafika. So umfowethu wangithinta wafika nje kumina ephampatheka nje ubona ukuthi ngempela u-frustrated wathi phethe imali yami la ngiyithole ummeli akasekho nemali yami ngicela ungilekelele. So-ke siyazama-ke siyahamba nalo udaba lwapheke njenhlangano ethuleleni ukumlekela ukumsiza. Njengoba sengithi ake ngize nje sikhulume nodaba lwakhe njengamanje ukuze u-LPC nale libhodi lakhona ka-LPC kuthiwa i-Fidelity Fund iyona-ke ikhesi le engiyiphosela kubona engifisa ukuthi baprove ngayo ebantwini South Africa ukuthi ngempela bayasebenza, bayakwazi ukurefunda imali esuke idliwe ummeli. Njengoba nje sasinabo ohlelweni ophozini sizobuya futhi nabo bazosinika i-report ngale case kamfowethu ukuthi sebenzeni ngayo. Uma kuwukuthi ngempela bayasebenza amazinyo abo ngempela ayakwazi ukubhayitha, hhayi-ke ngithi cashem ake babhayithe la. So-ke umfowethu uzongena akachaze ukuthi uze ngani. Sakubingelela mfowethu. Yebo, sanibona njani? Sikhona njani? Ngiyaphila. Igama mfowethu ubani? Igama nguSiyabonga ngokaNcobo. Wenze njani? Ngo-2016 mhla ka-1 September ngaba sengozini yemoto ngapha ku-North Coast Road. So mangiba sengozini yemoto ngaphuma nga-attend ibhedlela kaze kwabe ngiyaphola ngiyadischarge esibhedlela. So ngahambisa iclaim yami kaRafu mina. Mangiya khona it was 2017. Mangiya khona ngofaka iclaim yami bathula 2017, 2018, 2019, 2020 ngahlangana nommeli wangasekhaya eXhopo. So mangihlangana nalommeli wangasekhaya wayesethi ucela ngimnikeze amaphepha wami ukuthi ngalimala kanjani. So ngamnikeza amaphepha walisebenza icase yami ngawo 2021 so yophela. Ngo-2022 wangibiza ngoFebruary, I think kwawumhla ka-30 kwawumhla ka-28 because kwawuyisuku lokugcina la February. Mangifika kuyena wangitshela ukuthi i-claim yami i-approvile, imkhokhele imkhokhele 600,000. Okay, kuzofanele ngilinde kodwa 180 days, but kungenzeka ngiyithole imali before 180 days. Mike yathi 150 za 150 days insuku noma inini suke seyizongena. Okay, ngahlala ke ngalinda up until ozaphela wangitshela ukuthi ngeke ngifonele, ngingamfoneli mina ungakapheli 180, but mawukuthi yena iyangena uzongifonela ungakapheli 180 mase sezi above 150. Okay, ngalinda kwaze kwaphela 180 ngamfonela. Mangimfonela into yokuqala nje ayisho wathi ukhuluma nobani. Bese ngiyamtshela hayi ukhuluma noSiya kanje wathi nawo hayi ngalahlekelwa ifoni. Bese ngiyambuza ukuthi kwenzakalani, bese angitshela ukuthi hayi no usalindile akabalanga kahle, iclaim yami izokhokha ngo-October before umhla ka-15 October. Okay, ngalinda before umhla ka-15 October. Kuthe ngomhla ka-7-8 wafona wathi isizokhokha ukuphela kwenyanga, kusho ukuthi sekuzoba u-end of October. From end of October waphinda waphela u-end of October akasho lutho, uthulile. Ngamfonela wathi ibingangeni but sunezingena uzobe siyangazisa. NgoNovember ngaphinda ngamfonela. Mangimfonela ngoNovember wangitshela ukuthi inkinga yakhe kwaba i-tax clearance, wayenga-understand ukuthi akazange aqaphele i-tax clearance yakhe ukuthi seyizo-expire. So ucela ukuthi ngilinde alungise i-tax clearance. Kwaba uJanuary, kwaba uFebruary. Okay, uthulile. Kuthe ngo-April wephasika ngathola i-call ukuthi utholakale esezihengile la kade ehlala khona. Kusho ukuthi-ke kwaba i-lost kanjalo. Wayibulala? Yebo, wayibulala.
Okay. Ingakaphumi imali yakho njalo. Ingakakhokhi ingakafiki mina ngoba ngathi mangiya ka Raf ngofuna i-proof of payments kwavela ukuthi sesihamba nawe. Wathi mangithuma ka Raf ukuthi angofuna i-proof of payment kwavela ukuthi bayikhokha ngomhla ka 1 August 2022 okusho ukuthi ngempela bayiqinisile mayithi after 150 days ngabe seyikhokha noma nini ngoba ngathi mangibala kwakusuku 152 lela bayikhokha ngalo. So ke from lelo suku lomhla ka 1 August to umhla ka 30 September lesasifumane ngawo ngo180 days uthulile akasho lutho. Mase sengibuyela kuyena wathi hayi abakayikhokhi. Only find out ukuthi sengihlangene nawo ngathi boku January noma February kulonyaka. So mase sengibuya ka Raf ngithola ukuthi bayikhokha ngomhla ka 1 August. Bakhokha malini ngiyasikhombisa. Nabo bafuna ukubona bakhokha malini. Ngihamba nemillionela ngaze ukuthi ngihle nemillionela. Okay. Lana mfethu imali abayikhokha la 2.7 2,759,000 but bayiveza kanje futhi mntu ifika ivele bavela iveza ngokuthi yenze bokweyani like njengana le ukulimala kwekhanda laba u2,175,376.8 cent. Okay. Head damage abo 400,000. Ngitubomve. Head damage cost abo 16,108.47 cents. Head damage cost abo 95,031 rand 54 cents. Okay. Sayona my damage abo 66,850. Right. Kusayona about 252 rand 7. But mangabe uyihlanganisa iya ku 2,759,000. Okay. Asiqamba mama. Siyanihalisela nje manje. Nansi imali le ndoda le. Engenayo kumanje. Okay ke mntaka baba. Sasuka ke. Uma seyibulele kumele uyazama ukuxhumana na office lakhe. Kusho ukuthi into ebeyenzekile but mntu ngesikhathi engakashoni bevele ungasatholakala. Usisa kade esebenza naye office moya ngabe bamba ucingo makwenzekile walibamba ucingo uzolibamba ucingo ngabe umuntu obhizi uzobuyela kuwena naye ngapha amafoni wakhe wonke awasangeni landline ayingeni. After sengitholile ukuthi useshonile ngiye ngazama ukuxhumana nabantu bakubo. Ubaba wakhe wangitshela ukuthi usaku process yokuthi bathola ummeli okuyena ozongamela izinto zikamakhanya. So from lapho kuzobe sebekwazi ukuthi baqaleke bakhokhela abantu abakade beku process. Kodwa ke ngathi mangibuka ngabona ukuthi futhi mina ngivela ngisangena kulolu hlelo lokulabantu ade beku process because ivele imali yami ibisingene before. So angikwazi ukungivela kubantu be process because vele ibisivele sengenile. I think kwaku May last year. So since ngaleso sikhathi mfethu up until namhlanje ubaba wakhe akaza abuyele kumina mhlawumbe angiprefer ukuthi hayi njoba ngakade ngikhulubile nawe ukuthi ngizozama ukwenza indlela ukuzozama ukwenza indlela ukuthola ummeli sengimtholile ummeli uthi kwasuka ngaleso sikhathi nje uthulile and nami I decide ukuthi asekudinga ukuthi ngimfonele ngoba ngiyaqonda ukuthi vele yena kahle akangeni kakhulu kulento ngangimbikela njenganomzali because akekho umuntu engangimazi ngaleso sikhathi engangakwazi ukuthi ngimbikele. Njengomuntu wangakini nawe umthetho ngoba vele umazi umuntu omthembayo wangakini. Yebo ngangimthetha njalo umuntu engimthembayo njengomuntu wangakithi nanokuthi enye into ekade yenzekile njengoba kade ngingachaza eqaleni ukuthi ngase ngivele ngilusile udaba lami kaRaf. So ngase ngiyakuliyade ukugive up ukuthi vele lo shit ayenzeki. Mangabe sengizwa ngaye ukuthi because mina sengihlala ngapha eThekwini. Mase ngizwa ngawo ukuthi hayi emakhaya izinto uyazenza ziyenzeka. Ngase ngiya ngokukhuluma naye wayesethi hayi no ngimthumelele ama documents wami so that ezokwazi ukwabuka ukuthi ame kanjani ama documents. Mangimthumelela nangempela uzokwazi ukuyisebenza bese ya approve manje. Umuntu nje olimele ngozini nomuntu onesihlobo sakhe ungathini nje ngami ecela advice kuwena nabantu abazabambeni indaba yokuthi zenifana. Inzima mfethu leyo nto manje abantu abafani. Bakhona abantu asibaziyo ukuthi basebenza ngokweqiniso. Bakhona futhi abantu abameli abangasebenzi ngokwethembeka abangasebenzi ngeqiniso. Nakuba ke inkinga sesibhekene nayo manje ukuthi abameli abaningi asisabathembi.
abameli nje abaningi asisakwazi ukubathemba ukuthi hayi ngizoya kusibanibani ngoba wangabona esiza wena nami uzofika ngisize ngoba kuyenzeka uyabona nje wamina ngayakuyena ngoba bese bebaningi abantu e-community akade sebasizile but only find ukuthi mase kufike mina what decide ukwenza ngalendlela enze ngayo. Ngiyabonga mntaba. Sithembe ukuthi sizohamba siqale vele ngoJanuary. Kahle kahle mina ngiqale ukukhuluma nawe ngoNovember ukuthi futhi boxakekile ngikufonela ngikuWhatsApp kodwa ukubuyela kwakho nje kumina ngicathi boku-early January mhlambe bokumhla ka-10 kuyale. Abanye ba-understand phela baze basisuke bazathi phela kanjani siyabo. Angithi niyayizwa kuyizimo ezenzakalayo phela lezo. Baningi ama-case njengoba nje ngihamba nawo mfowethu sifike ngoJanuary njengoba kuNovember manje yabo. Siqedwe so December next year next month January qedwe unyaka akayitholi imali sisahamba angeke phinde futhi ngithi ukufaka igiyela phambili njengamanje imetha yakhe ngizoyisa mina ukhona kumphatho baphethe la uSinatal uSispel okuyena uChairperson ka-LPC phezulu kukhona ke uSisimanzuza okuyena uChairperson wabo national bese kuba khona ke ubaba nangamletha ukhosini niyamazi okuyena sihlalo waka-Fidelity Fund ukubona abancedezela abantu abakanjena cha lokho babekusho ukhosini isikhathi-ke samanje sokuthi kuthiwani practice what you preach sho njalo kuningi ngoba sasikhule isho njalo eyiculo kanjalo weyiculo ngobheri white isikhathi-ke nansi ikhethe inhlala bayenze ngizotha nje kubona ngithi iqiphe kwetafula bese siyimonitha nabo basinikeze-ke i-turnaround time ukuthi ngempela ikhethe kanje ngoba bonke ubufakazi sebukhona and I heard nokuthi amafayili avele asese-office ibona because the moment umeli phela mayishona ufuneka kureport ku-LPC ukuze ishuthe down i-office ithathe onke amafayili abantu walethe kweni-LPC ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi kube easy uthole yonke information abayidingayo but-ke ngicela ukuthi nabo-ke LPC uze ngempela uphakame uzosiprovela no-Federal Fund ukuthi amakhesi akanje ngempela bayakwazi ukuthi bawahandlishe barefande abantu we willing even now ukuthi sizobuya nabo sizokhozini bazokwenza i-exemplary testimonial ukuthi nawe mfowethu sesimkhokhele imali yakhe ebidliwe umuntu sibanibani ongasekho sashonile but imali benganyanga eclient sizokwenza lokho engane zakwethu baba cela ubekezele nefethu sibona ukusibekezela kwakho nje yabo. I know ukuthi phela mfethu uma ngabe usana lezi inkinga zokungaphenduleki awuqondi kodwa ngingathi mangihlangana nawe mangibuka uWhatsApp wakho ama message angabona hayi kufanele. Ngiyabonga nganza kwethu sesizwileke udaba likaMfethu olubuhlungu lokuthi ke alahlekelwe imali yakhe yaka-Rotation Fund. Cha engifisa ukuveza nje nganza kwethu ke nalabo ke abasadinga usizo bangeza sizokwazi ukubalekela nabo njengoba sibalekela nabanye. Nawe ke lapha ekhaya mhlawumbe ungasithinta sizokwazi ukuthi mhlawumbe udaba lakho sikwazi ukuthi lisukumele ekakhulukazi kulabo bantu abasanokulimala abangabathatha abameli ngoba kunzima mangabe ulandela ikhesi isikumeli ngoba usukufana nokuthi umuntu njengenhlwathi esuke isigingile makufuneka uyoyipitshiza ukuthi ikwazi ukuthi ihlanze lento esuke igingile kusuke kungaseke akubi kuhle akekho umuntu ofuna ukuthi akhiphe into eseyigwinile sesesiswini sakhe so mangabe iclaim yakhe isikhona kummeli usuke usufana nomuntu ke nesuke seyibalile so kuye kube ngcono ke ukuthi usebenze iclaim osuke eqala phansi kabusha umuntu umlekela lapho ke nokuthi ugade ukuthi iclaim yakhe yenziwa ngendlela yini so ke izandla ke siyayivula kulabo abadinga usizo nganza ukuthi bangasondela abasidingayo bayasithola ke nambeni ethi yocingo neno WhatsApp leyo namba ethi 0677893082 0677893082 maduze nje ngicabanga ukuthi maqala unyaka uJanuary azobe sekhona ama-office akathuleleni khona la eThekwini but ke siyoyisha indawo mangabe ke yonke sekufanelezekile but nje ngiyathembisa ukuthi uJanuary uyothi nje uqala umhla ka1 azobe sekhona ama-office neleni lanike akathuleleni zokwazi nesithinte kuyona. Siyabonga.